Isandla lenkosi masibukisela amen. Amen. Ngiyaphinda ngiyanibingelela amanazarete amahle enkosini. Ngibonge nokuzinikela kwenu nize kulomhlangano walapha ekuthuthukeni noma izulu lithi lilento eliyona. Kepha ke noma ngabe izulu lina kanje, noma ngabe ilanga liyashisa, noma kuneyiphepho, konke lokho kudumisa ubaba mkhulu. Nathi ke ingakho sikhona la kuba nathi sodumisa yena baba mkhulu. Ingaze ngikhohlwe, ngiyacela ke njengoba sihlangene la izulu lilesimo esikusona ukuthi masempindile emakhaya oshebe bambe nani ninofe emakhaya niphephile. Ngoba nje basihlangene la ngisabatha edlule asiphumelelanga, sasabatha emadokodweni. Namhlanje ke umhlangano uyavalwa. Nombani uzocela kushembe ukuthi lonke usize limkhungete ke limdedele. Nabagulayo bazocela kushembe ukuphila, ngoba ushembe nje yedwa nje ukuphila. Ngiyekwenzela ukuthi amanazarete ngento yawo ayayithanda into yawo. Ngifisa ke nama ngifisela ke nalabo abafikile bezobona noma bezibashele noma bezocela uqaqelwa inkinga ezithize nezithize befike ngosuku nje engathi bahamba inkinga zabo seziqaqekile. Thina iphula sijwayele sinesambe size sibuye siphuze futhi. Asime ngoba sithi masiya eKenani sime kwaThwaliyana. Mase usuku uthi umhla ka1 awubu umhla 2 umhla ka1. Kodwa ke ngizocela ke ukuba mfishane ngoba nama ngithandi niphume la ethempelini sekhona sebefuna ukuyiswa kodokotela ngoba ngiyazi siphila ngokuhlukana. Khona abantu abanezifo abangayizwani nemvula kodwa abathandayo ukuba sengozweni.
ngicela ngathi ushembeke angathi ukubavikela kancane. Izanini ozizweno
Ngiyabonga abantwana baNkulunkulu. Nkosi zinibusise. Ngisukuma nokubongela izwe lapha eGauteng namafethelo. Ukhunjulwa uShembe namana zathi asibuhlini. Ngoba uShembe bayengasanivakashili. Aloyihlola ukuthi ngabe none ngani umntaka Mayikisa. Ushembe bayifika ezweni la ngakini. Sijwayele ukufika nezimvula. Eba namhlanje ngathi sikwene emvuleni engakhulu. Siyacela ke ukuthi uNkulunkulu mayisipho asiphe phela asikalele. Ngoba imvula iyisifo. Bayamuka kwezinye indawo nje. Abanye bayicela abalimile, abanye bayamuka kwezinye indawo. Bayabajabula kwenye indawo yakhala. Siyacela ukuthi uNkulunkulu mayisipho asiphe abuye abambe phela. Nabona namhlanje sijubile nje basila. Ngani? Yakumenzela ukuthi umuntu ngento yakhe ithanda. Ngiyakhumbuza ukuthi njengoba ngilapha ngwena. Angizile uzonishumayeza. Kepha ngizonivuselela ekholoneni nakho, wavela namakholonini. Ngizonifundisa indlela yokuphilelana nabanye abantu. Nani yokuphila nje ninodwa. Kona ungijabulisa kakhulu ke manje. Ukunibona nimunye, wasethuthukeni lowasethemba lethu bemoya munye, behloniphana bethandana. Uthando labo ulubona ukuthi libhaliwe ebusweni babo. Abazenzisi ukuthandana, sebayathandana. Ngithokozisa lokho ukungijabulisa ngoba kubona ukuthi into engiyikhuluma iyenzeka. Uzongifundela ke incwadi la Peru 13 verse 1 no 2. Abantwana bakaNkulunkulu bayathandana bahlukane uthi
Awusitholile baba ungangifundela. Malume njalo uthando lobuzalwane. Malume njalo uthando lobuzalwane. Ningakhohlwa ukungenisa izihambi. Ningakhohlwa ukungenisa izihambi. Ngokuba ngalokho abanye bangenisa izingilosi bengazi. Ngokuba ngalokho abanye bangenisa izingilosi bengazi. Ba Iyangijabulisa ukubona owasethemba lethu nowasekuthukeni bemoya munye bethandana behloniphana ngezikhathi zonke. Ingakho nje incwadi ithi malume njalo uthando lobuzalwane phakathi kwamakholwa. Ningakhohlwa ukungenisa izihambi. Nabafikayo bezocela ukungena kulo muzi wasethuthukeni lowavula amasango. Ngokuba ngalokho abanye bangenisa ingelozi bengazi. Umuntu mayebuza wena uphambili womphendula kahle ngoba ngeke uyazi ingelosi ukuthi uyofika nini. Nokuthi ebimbetheni igqoke kanjani ngeke uyazi. Ngoba asazi ngempela noma ingozi zinawo amaphiko yini noma zihamba nje basamba nje. Anoba phatha kahle abantu ke mabecela ukuzala kulo muzi. Libangenise. Ibanike umthetho walo muzi. Ngoba abanye bangenisa ingelozi bengazi. Ungabe futhi mkhulu kakhulu kunabanye yiba mkhulu nje bese bathanda abantu. Namhlanje ngiyawubona umsebenzi engihlale ngiwushumayeza ukuthi ngicela igoli bele ngiyalibona igoli lihlangene manje. Ngiyacela ukuthi nize ningavumi uma bangene phakathi kwenu. Ngoba uma bangayithandi into enhle. Ufuna njalo ukuhlale kuba nobuxokoxoko nokuphikisana. Ungifundela incwadi Efesu 6 verse 10 to 11. Ungangile wazisi awe nasita sami
Uswele baba usungayifunda. Ba. Elokugcina qinani enkosini. Qinani enkosini. Nasemandleni ayo amakhulu. Nasemandleni ayo amakhulu. Hlomani isikhathi zonke zikaNkulunkulu. Hlomani isikhathi zonke zikaNkulunkulu. Ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Uze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Baba. Ngiyabona njengoba ngilokhu ngihlanganisa kancane. Ngiyabona manje senihlangene. Seneyinto eyodwa. Ngibone kulosa isikhathi sifikile. Naku ukushaya ibhika. Base bephuma abafana basethemba lethu. Joyeke ibe yinhle inkonzo ngaphandle kwebhika. Base behamba beyilanda ngase ngibona umsebenzi engiwenzayo. Iclass yami engilifundisayo liyaphasa 100% wona nami 100% umnyazi. Ngiyacela ukuthi ngabe nisahlehlele emuva. Phela uNkulunkulu uyanithanda. Kanti uNkulunkulu ukuthi uyathokoza manihlaleni nijabulelana. Ninamelana imini nobusuku. Uheleza umoya ukuzwana phakathi kwenu. uNkulunkulu uthanda abantu abahlala ngokuthandana. Ngicela ke nibe qotho ukukholweni kwenu. Uyabona ukukholwa mangakavumi kahle. Soncenga. Ukukholwa kubulawa inhliziyo. Inhliziyo isitho somzimba esincane. Isifane nolimi. Ulimi luyisitho somzimba esincane. Kodwa zombili lezi zitho zomzimba ziyalibhubhisa ibandla. Nokuzwana ziyakubhubhisa. Mina ngifuna hlane moya nithandana. Nihloniphana. Uma ungasuthi uzonda omunye la uzonda ngoba kwenze njalo obusesondweni. Sebafa bonke labantu ababethi usibani bana ngumphiwe. Sekusele nina. Thandanana ngini. Ukukholwa ke akube ukuvuma kwenhliziyo. Ngoba inhliziyo iyakuthwala ukungcola, iyakuthwala nokuhle. Iyakuthela nje. Kodwa phela inhliziyo ilawulwa wena mnikazi wayo. Mawuthanda okubi nayo yenza okubi. Mawuthanda okuhle bese lilungisa nonembeza. Unembeza ke phela yilento ethi heqe bawenza okubi ikubuyise kokubi bangosana leyo nto angazi uzophila kanjani. Ngoba noma wenza yonke into yale esontweni unikele yonke iminikelo efunwa ecelwayo lesontweni uhambo 23 uhambo 14 uhambo 25 kodwa konke okwenzayo uma ukwenza ngenhliziyo elikhulu ungakhipha noma 100 rand abanye benikela ngo 2 rand kodwa uma ukhipha ngenhliziyo elikhulu awuzukusebenzela lo 100 rand kuze kube ngcono lo nikele ngo 2 cent ngoba usizi lakhe lozwakala.
ufundi lapho umfundisi. Jeremiah 17 verse 9. Yetuga Yerusalem ngiyabonga batshali kaNkulunkulu, uNkulunkulu azanibusisa. Usithole baba? Ba. Fundeke. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke. Futhi yimbi kubani ongayazi na? Futhi yimbi ubani ongayazi? Ba. Ukusho ukuthi umthetho wenhliziyo yimbi. Yenziwa wena mnazi wenhliziyo uthi beyinhle. Umthetho wayo kuthiwa yimbi nakubhaliwe la. Uthi ubani ongayaziyo. Yenziwa umnikazi wayo ibe yinhle. Yenziwa futhi umnikazi wayo ibe yimbi. Ingakho nje ithi umuntu angawuhamba u23 vunule afake ibheshu agideze yonke into eyenziwe esontweni.
kodwa inhliziyo yakhe mayingekho kuleyo nto ngama lo 25 kuhambe no 14 kwenza ukwenziwa wakhona kodwa inhliziyo yakho mayingavumi usho ukuthi ayikho into ezile mina nje ngimelana ngithunyiwe isithunyo ngiyimukela iminikelo yino ebese laba bangithumile mawunikela ngenhliziyo elikhulu beyikhipha iminikelo yakho ubone njalo wena mawufika la uthi baba ngicela umsebenzi ungawuthuli kanti inhliziyo mawunikela ucela umsebenzi ayikhululekile unikela ngenhliziyo elikhulu mina ngiyimukela phela ngoba phela ngime phambi kwenu ngisebenzela abanye amadoda angeyeka ngale ezulwini bese yayisefa le mali yakhe ibe eceleni ngoba wena unikela ngenhliziyo elikhulu yacela ke manazala manje izinto la ekhaya uzenza ngenhliziyo enhle mhlawumbe njenge ngibone igqukile sengiya ngasemaphethilweni anokwazi lokho ukuthi masisuke sihlangene la sisuke sobhala amagama ethu encwadini yokuphila sizosebenzela umphefumulo ngoba inyama ishona phansi sizosebenzela umphefumulo ubani uyithola indawo olizayo abantu abasihlangene nasebenzela ukuya kwelinye izwe elizayo manje kulela lizongenwa ngemsebenzi yenza umuntu ahambe la emhlabeni athi yazi wezulu ngizobika bese ngihambile kodwa ngenifica niphelele lapha wena wasuthi angibuyele emhlabeni kodwa ngazi mangithi ibuyele emhlabeni ukuthi ufike uhambe ngayiphi indlela bese ubuyele emhlabeni noma ukuba yona indlela le kade uhambe uyenza kanti mase sihlangana nawe olizayo sibuze zemhlabeni balokho la ngempela Wasuke kusho ukuthi kungakayiqedi indima ubekele yona emhlabeni into eyona izinto ke esontweni nabangani Wenzele nibona ukuthi nabangani ababhida kanjani umngani wakho mangabe kade nidla udla ukudla kwangena ikholo vumela eminyango yophendula ucingo eminyango ubuye ukuchithe lo kudla umbalo onjani lo ungamthembi themba nani nithandane nibe into eyodwa Niyabona wasila sisezulwini lokuqala sekufanele ke manje sisebenzele izulu lesibili la siyothi mase siphelelwe yiloko esikhuluma ngakho Sifice amadoda la ekhaya sifice babamkhulu sifice umkhulu ilanga sifice umkhulu nyanga izulu sifice babuthingo Thiwa sesisathi abakhuluma bebakhombe ngomuntu nje uyelewe lesigogweni Asinaya nginhliziyo
singavumi usathana sidukisa nasemkhondweni okuya ezulwini futhi lo mkhondo okuya ezulwini ovalwa yithina lento sayiphiwa kwaNkulunkulu asiyikuyiphuca umuntu sengiphetha ke bantwana kaNkulunkulu akuphela amanga yokuzondana ebandleni kube nokuthula futhi ebandleni ukuze into kababamkhulu ingonakali lento yona ayithola mahhala ikhokhelwa lento kodwa bayazi bathi ifana nayo iphatha kwezikhali zamantonga ibale thina umntungu iniphathiseni kwezikhali zabantu kwanina ithina umntungu asinipha lento ithathani niyidle ifa lino Kosi busiseni kuzwini sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo samakhulu 215 215 Shumayeli Mkhabela wasethemba lethu sihole ngesihlabelelo inkosi Mbusisa Selfie,
Asibonge. Semhlaba mhlane cha usinelwe intaba yepheza kulilizelwe emazulwini. Osimasima khahlele ngentsakaza abanye bemasima khahlele ngesiswenya nenqonqodwane nedangabane. Obheva amachabele kwasifuba sibhinqa amakhasane bebhengeza bebhina. Goma basale bayivuma nephepha bethentesa besendelele emaphepheni. Bethu inqopha mlando novela ulobi novela asezulwini abasemhlabeni bahluleka ukuyifunda. Ikhakhasi lemuke nomoya isanu sabonwa ngenyongo siquzi. Sevunye ngabasepheni bethinyo sibe nobusi ithumla shisa umosi. Imvula esuke efinishini bithalalisa amaqhubula phezulu kwentaba omhlangano. Ukadle ngentaba ihomisi bakusola hleze isola kwathi phezulu kwentaba omhlangano. Kwasala khathi ngungunu kwathi phezulu kwentaba ihomisi kwasala inyoni kayiphumula. Ingqombele igana ngomdala nawembole kodela bomadele ungiyungiya ngamakhosazana abantu abankulu. Kwabo wagiya ngamakhosi abantu abankulu abemnikela usesandleni ungiyinkosi amabhale emampondweni yasenkolo zoludlule ezulwini. Kwagiyinkosi akwandlovu yankolo zoludlule ezulwini. Kwagiyinkosi akwangcobe emaqadini yankolo zoludlule ezulwini. Kwagiyinkosi amazwane emadazana yankolo zoludlule ezulwini. Kwagiyinkosi akwashabalala yankolo zoludlule ezulwini. Yasesikhulu kwelasemoto hadingi yankolo zoludlule ezulwini. Bantu babangakambotho sitholiseleni. Udumo oluphakathi lweqamaguma namathafa. Yasebathenjeni yankolo zoludlule ezulwini. Ibingethu bemuntu yasedumbe kwadlamini yafika luza udumo oluphakathi. Ibiyofakazela amakhosi akwadlamini empumalanga ithi udumo oluphakathi lusekuphakameni. Inhlaseshe siqhuba mzimba zakho zokombengu ugobhoza igazi. Bathi qina khandela bagethezile emagcekelo onyazini nasenabandeni amabili. Phephula umthetho nakho khola mkhumbuni ungagwedlwa. Bashiya enhliziyo laba abangenobo amadoda amathathu bathi gqotha bhekwa khona bedlele kwalapha. Umshiso ephikandela ogogotha amanyama ngomncane kalusifa. Abathi bembawu lizobaqhothisa winzuwa wisikese ensimbi ijobo lensimbi. Ilentenze abantu basethemba lethu ngokuthuthuka okwavela nonyazi wasezulwini. Umgoqozi wombubhudla unika ibandla. Athi bantu basekuthuthukeni siwikelane ngokuzwana nabasethemba lethu. Ubungemncinyana muzi wasedidiyela udumo oluphakathi lweqamaguma namathafa. Umdalo udumo oluphakathi bathi umphonsosi zembengeni maqede babuse abasehluphekeni. Udumo oluphakathi lonyaka wasezulwini. Ingcwele eqhaqhabe emazulwini inabele kwezimu ungazanabela zayitakadela. Okwenkonyana ulukazelo bisikanini indaba esezonke edoshabala kandebe ezitha. Okwamaphalo obungcobengele bangasandla ekazwela abantu ibuthelezelo ento ngesandla intendela phindwa isidwa. Udla kalubisisa abaqovu balo bekhebezona esesandleni. Umkhabokhabe ephindele ngumabapha afinda inhliziyo. Uphakelele abakuzondayo kanti baqhubusa ibhadamela isihlalo sasezulwini. Ubephuza imbulo esesephuzu bekhafula baphinde uphuzu bekhafula izizwe zuma wena kuqabathele. Yadwa seziluzuma yana
wathi uNkulunkulu wasemtheni ashone phansi izizwe zonke izizwe zonke izizwe zonke izizwe zonke izizwe zonke izizwe Kuyavalwa umhlangano namhlanje. Ngithola ngesasa. Umhlangano usuvaliwe. Aphuma umhlangano womsombuluko ubuyele ekhaya ekuseni. Njengoba umhlangano usuvaliwe, ngicela ubaba mkhulu ilanga mkhulu nyanga izimo ngoba uthina namakhosana. Ukuba basemuyele emakhaya bandibuyele engozini kodwa nizofika emakhaya ngiphephile. Phinde wena ubuyise lonke elifisayo inkosi ingusise. Ba Kosi yamakhosi Sabezulu namhlanje bakhonza basenkosini thine besikhona ekuseni